Matthew chapter number 7, verse number 24. Matthew 7, verse number 24. Leli lami lithi, everyone then who hears these words of mine and does them will be like a wise man who builds his house on the rock. Verse number 25, and the rain fell, and the floods came, and the winds blew and beat on that house, but it did not fall because it had been founded on the rock. Amen. Verse number 26, and everyone who hears these words of mine and does not do them will be like a foolish man who built his house on the sand, and the rain fell, and the floods came, and the winds blew and beat against the house, and it fell, and great was the fall of it. Mabizo lakho linguwe liphilile egameni lika Jesu Kristu umfeli wethu, in Jesus name, amen. Bazalwane, mhlawumbe uqala udaba lwethu lanamhlanje we'll have many verses, there are many things ezinye sizoyithinta. Ngifisa uqala lana from this scripture is a foundation of indaba yethu under mhlambe kaphishana isihloko noma into ethi ubuhle bokwenza izwi lakhe. Uma ngakhuluma vice versa ngathi ubungozi bokungenza izwi lakhe. Awu amen. Hallelujah. Sikhona abazalwane. Lapho sifunda khona umfanekiso encishe mhlambe siwazi sonke, but ngiyafisa siqale kuwona. uJesu uveza umuntu ozwa izwi lakhe bese lenza. Awu amen. Usethi loyo muntu ufana nendoda ehlakaniphile, uthi ngoba wakha indlu yakhe phezulu kwedwala. Awu amen. Mayisethi futhi kukhona nomunye onakhuzana olizwa izwi kodwa engalenzi. Awu amen. Mayisethi loyo ufana nendoda eyisula ngoba unjengomuntu owakha indlu yakhe phezulu kwenhlabathi. Awu amen. Bazalwane, ngifisa ungachithi isikhathi mhlawumbe kulesi scripture ngoba kunezinto eziningi ezinye ngithinta ekuseni ngifisa ukudlula kuzona manje nezinye uthi xa edayo ezengiqhubeka. I wish mhlawumbe isikhathi sesitime la ekhaya uma kwenzeka mhlawumbe njalo kwaka 2-3 sithi izwi kaNkulunkulu until past 3 because 50 minutes ugcina ugijima into enzinyana. Mhlawumbe angiqale la ungidlaleni lento yethu ukuthi kunezinto ezingifisa sibhekelana kulesi scripture common. Number 1 common ukuthi bobabili labantu izwi balizwile. Angazi manje khona kodwa abangcwele. Into common bobabili labantu izwi kanjani balizwile. But secondly, in the common verse 25 no 27. Uyabona u25 no 27 ukuthi ubala izehlakalo ezehleka kulendlu yabo. Mawuthi uyachecka zifana ngqo. So 4. Number 1 kuthiwa kwehle imvula, kwehla ikhukhula, kwehla imimoya. Kuthiwa number yonke lento ehlayo yashaya lendlu. Kuyafana futhi izinto ezehlayo. Awu amen. Nikhona abazalwane. Sikhona abazalwane. Kuyafana abakuzwile, kuyafana okubehlelayo. Sikhona abazalwane. Kuyafana bakuzwile, kuyafana akubehlelayo. But mase iBhayibheli lisirekhodela ukuthi mase kuhluka ama results yokuthi lo ozwile wenza. Yebo uzwe nalo nomunye wehlekelwa izinto futhi ezifanayo, kodwa umehluko yokuthi wavele yena wangawa. Awu amen. Wangashabalala masisi iBhayibheli ngoba besekelwe yidwala. Sikhona abazalwane. But number 2, nalomunye wehlekelwa izinto ezifana ngqo nalezi ezehlekele lo woqala. Umehluko yena akalenzanga izwi. Selithi iBhayibheli kusho wakhe indlu yakhe phezukwani, phezu kwenhlabathi,
Emva kwalokho mase iBhayibheli likhoda ukuthi leyo ndlu yabisiwa. Uma uphethe iBhayibheli lento engifuna siyinothe church. Into ebaluleke kakhulu lapha ngangcono belithe iwile, but uzwa lizothi ukuwa kwayo kwabakhulu kakhulu. Kuba sengathi kuyingozi ukuzwizwi ungalenzi, ngoba noma ungehlekelwa izinto awulimali njengomuntu nje ongalizwanga izwi noma ongenalo izwi. Amen. But lithi yawa mase lizothi not just a fall, lithi kodwa a great fall. Amen. Yawa ukuwa okunjani okukhulu. So ngifisa siqale la bazalwane, maningi amavesi esingawafunda. uNkulunkulu ungihluphe kakhulu enhlizweni yami ukuthi ningi uyazenza but asifuni ukwenza izwi lakhe. Uma ngifika la bengicathi ngiqedile ngalento ngikhuluma ngayo ekseni indlela uThixo asebenze ngayo. Uma ngifika la uNkulunkulu ngikhumbuza uGenesis ukuthi uyakhumbula ngikhuluma izwi ngithi makube khona ukukhanya, ngikhuluma yonke into. Usengitshengisa ukuthi ngesikhathi ekukhuluma umhlaba ubamba izwi, akwandanga izinto ezulwini kodwa kwande emhlabeni obamba izwi. The more umhlaba ubamba izwi wathola ukukhanya kungenawo. The more umhlaba ubamba izwi wathola ufishi kade inhlanzi zingekho. Usethi uNkulunkulu kimi uma uSathane ehlasela izwi akalimaza uNkulunkulu kahle kahle. Into enkulu asuke ilimaza usaba into edwa yiloyo mukela izwi. Baza ngiyacela nibe khona ngaze uma nikhona kodwa sikhona kodwa basali wami. Usethi uNkulunkulu kimi ke ngesikhathi umhlaba for the 6 days njalo uthatha izwe elisha ngosuku. Lelizwi abalithatha umhlaba olithathile wawuwenza umhlaba uthola into entsha ekade ingekho before. Amen. Usethi uNkulunkulu to me kwesisikhathi sike sizothi kunezinto esingayiboni empilweni yethu kanti zayilelazwi elakhulunywa uNkulunkulu sangalibamba ngazi noma nikhona kodwa basalwana. So from here let's funda khona sithola ukuthi number 1 ukubamba izwi ukusiza ngesikhathi seyimvula, seyikhukhula, semimoya, isla kukhona khona izinto ezikushayayo angazi noma ninamba zalwana. But enye into powerful ngalesi scripture eyokuthi iorder yalo aqali imvula kodwa aqali izwi lipresent kumuntu. Yilo onendlewile, yilo onendlu emile, bobabili baphiwe izwi before isimo. Sikhona kodwa bazalwane. Bobabili baphiwe izwi before ini? Isimo. Omunye walibamba izwi, omunye wangalibamba izwi. Kwafika izimo ezifanayo. Emva kalokho omunye wama, omunye kwaphela ngaye. Sikhona kodwa bazalwane. So from this scripture ke bazalwane sithola into ethi imvula ziyeza. Angazi noma ngizokhuluma njengesiprofeto namhlanje ukuthi kunemvula eyizayo, kunezikhukhula ezizayo, kunezimo ezizayo, but into noma bazosurvive yilabo abalizwile izwi lakhe basebelibamba izwi lakhe. Sikhona kodwa bazalwane abalizwile izwi lakhe balenza izwi lakhe, emva kalokho bazokwazi ukuma esikhathini leso seyimvula. But number 2 sihlezi sazi ukuthi uJesu uyena idwala. Umulizwa lithi ozwizwi loyo wakhe indlu yakhe edwaleni. And siwino ukuthi uJesu uyena ini idwala. Uma uJesu eyidwala kusho ukuthi uJesu siyamukela. Uma simukela siyafika kuye. Kodwa ukwakha kuye sakha ngamazwi azowakhuluma sesifike kuyena. Shuthi ukumukela enye into ukwakha kuye enye. Bazalwane. Ukufika kuye sifika kuye ngesandla simvuma. Kodwa ukwakha lithozwa amazwi akhe ewenze mase lizosiloyo wakhile ke phezulu kwedwala. Sikhona kodwa bazalwane. Ngamagama umuntu engaba noJesu wethu uJesu neminyaka ngamthatha, but you can't guarantee ngalokho ukuthi umuntu ugxile kangakanani until uwazi ukuthi mangaka amazwi awabambile. Because of time church, James 1 verse number 22 uzwa usho another thing about this thing.
yokubamba izwi lakhe. Ngiyafisa ukugcina kuyo Revelation today. Ngiyafisa ukugcina kuyo Revelation. James 1:22 umfundele sisi kakhulu. Mhlawumbe kwiyo microphone sifunde kakhulu yebo. Noma ungahlala phansi sisi, uyajust reading. Yebo. Ibani ngabalenza izwi. uJakob umuzwa ethi masiba kanjani? Abalenzayo izwi, the doers of the word. Yebo. Ningabi ngabalizwayo kuphela. Lamagama athi singabi ngabalizwayo kuphela. Alimelene nokuzwa. Kodwa limelene nokuthi njalo masike sezwe sekuphelile. Amen. Angazi manje khona kodwa basalwami. Amen. Alimelene nokuthi sinjani? Silizwe kodwa likhala ngokuthi silizwa kuphela. Aw amen. Amen. Siphuma einkonzweni ezithile sithi bekushisa phela bekuthiwa. Then kanti uma siqeda ukusho lokho sesiqedile futhi. Akukho esifuna uku-applya ngalokho esikuzwile. Amen. Qhubeka mayisethi. Nizikhohlisa. Hey bazalwane, ngaze sithathe isikhathi analyze lesi script. Why ethi siyikhohlisa? Uzama ukuveza ukuthi akikho konke okusibusisile sikuzwile okuzosebenzela. Amen. Ngicela ukuyiphinda bazalwane. Kuningi esikuzwa kuyintshumayelo kusibusise kusiblesse kodwa ngasisebenzeli. Ngoba kusebenzela mase siqalile uku-applya lokho esikuzwile. Amen. Ngicela ukuphinda bazalwane. Awu hallelujah. Amen. Uma ke sike sezwa kwasibusisa sase sithi hayi kuzokwenzeka kithi uthi umbhali siyayikhohlisa ngoba kuyona into abantu abazwile yinto abantu abezwe basebayenza. Amen. Sikhona kodwa abazalwane. Amen. Uthi uma sizwe kuphela sangenza siyazikhohlisa. Sikhona kodwa abazalwane. Amen. John 14 verse number 15. John 14 verse 15. Thank you Lord. Uma ningithanda, Uthi uJesu bafundi bakhe before ihambe uma nje ningithanda. niyakugcina imiyalo yami. uJesu bazalwane mayifundisa ngalento yokugcina amazwi ngokwenza amazwi uyithathe njengophawu lokuthanda yena. Amen. Sikhona kodwa bazalwane. Amen. Ukuthi asiwagcini ngoba siwathanda noma elula. Kodwa ngenxa yothando sinalo ngaye siyawagcina amazwi akhe. Sikhona bazalwane. Amen. Uthi uma ningithanda Thanda, nizokwenza yani? niyakugcina imiyalo yami. Ngamanye amagama church ukugcina amazwi akhe ngisuke ngithumela i-indication kuye ukuthi hey khona umuntu ongithandayo emhlabeni. Sikhona kodwa abazalwane. Ngesikhathi ethe thandaza ngithandaze, ethe thethelela ngithethelele, ngenze noma yini akayishilo, akaboni yena nje umuntu owenza amazwi kodwa ubona umuntu omthandayo. Because kuye kunjengophawu. Cela ufunde ukugcina in that verse. Uma ningithanda, Uma ningithanda yebo niyakugcina imiyalo yami. niza nokugcina ini bazalwane Imiyalo yami. So okokuqala lesiqale khona kuJohn ukugcina amazwi kusenza sime ngosuku lezimvula. But sasuka saye kuJakobe ezothi uma sigcina amazwi akhe uma singawenzi njalo siyayikhohlisa. Awu amen. Ngamagama akwazi ukusebenzela. But uJohn yaseveza ukuthi uyindlela yokuveza ini uthande sinalo. 1 John chapter 2 verse number 3. Thank you Holy Jesus. 1 John chapter 2 verse number 3. Chapter 2. This verse verse 3. angaze ngilinotice for some years, but lisho something powerful about this matter. 1 John chapter 2 verse 3. Ngalokho siyazi ukuthi siyamazi yena. Usethi ngalokho siyazi ukuthi siyamazi yena. Uma sigcina imiyalo yakhe. Awu bazalwane. Ngamagama uthi umbhali lana uma sike sagcina amazwi akhe suke siveza ukuthi siyamazi. Amen. Ngamagama ukwazi ukugcina amazwi akhe ungamazi ubani okhulumile. Amen. Ngamagama amalula ithi lento amanye amazwi akhe uma uya kuwo ungathi uyalahlekela mawafeza. Amen. Kodwa ngokwazi yena uvela uwenze ongamazi ethe wazwalahlekelwa wenza into enje kanti wena wenza ngoba uyamazi. Amen. Sikhona kodwa abazalwane. Amen. Ngamagama uthi umbhali la awukwazi ukuhlukanisa phakathi kokumazi nokugcina imiyalo. Uthi hayi ngimazi kakhulu kodwa kube kuphambene nokugcina imiyalo. Ngamagama umbhali uthi khona eshadile
phakathi kokugcina imiyalo nokumazi. Awusikhona kodwa bazalwane. Number 1, usho ukuthini umbhali bazalwane? Uchaza ukuthi uma ngigcina amazwi akhe ngisuke ngichaza ngiyamazi okhulumile. Inkohlisa ayikho kuye. Uma ekhuluma amazwi akhe anjoba enjalo. Ungawagcina amazwi akhe ngisuke ngichaza ngimazi. Lama gama athi ngimazi umbhali kule level yokuthi it's like you don't know capable ukwenzani. Sikhona kodwa bazalwane. You don't know ukuthi capable ukwenzani. You don't know amandla akhe. You don't know ubani okhulumile. Uthi kodwa umbhali la uma sigcina amazwi akhe ngalokho siveza ukuthi siyamazi. Can you read again? Ngalokho siyazi ukuthi siyamazi yena. Ngalokho siyazi ukuthi Siyamazi. mazi yena. Ngamagama, you know church, omakhelwane if ngabeka ngendlela elona. Basibona sisonto bathi ayina abantu abazana noNkulunkulu. Kanti uNkulunkulu akasiboni ngokufika esontweni. uNkulunkulu ucheck ukuthi ungake ngikushilo nakwenza. Uma nike nakwenza kusho ukuthi impela niyangazi ukuthi ubani okhulumile ngoba base enye into ngoNkulunkulu wethu akanawa amandla. Oh Jesus, ngicela ukuthini? Amandla akho waveza ngokukhuluma kuphela. Amen. Uma udelela ukukhuluma kwakhe uchaza ukuthi awumazi usebenza ngayo. Amen. Uma ufuna ukusebenza into uyakhuluma. Amen. Uma ekhuluma udala ehlanganisa izinto ngokukhuluma kwakhe. Uma ke wakhuluma abamaziyo bavele benyakaza. Sizomkhumbula uma kaJesu emshadweni wasekhaya uthini? Uthi noma yini akukushoyo ukuthi kwenzeni anelelani anokwenza. Lo mama ukhuluma njengomuntu omaziyo ukuthi ngiyamazi umuntu okhulumayo. Njengoba nifuna iwayini nje angeke likhiphe kwenye into uzolikhipha mayekhuluma. Amen. Engabe nikuphi bazalwane? Ngathi ukhuluma kule level ukuthi njengoba nifuna iwayini nje nageje ukukhuluma senililahlile iwayini. Amen. Usezoba timisa ukuthi ngoba mina ngiyamazi ukuthi akayi kumba ama grapes, akayi uxova ama grapes, akayi kwenza lutho. Lona uzokhuluma. Uma kwakhuluma lento enishode ngayo bisikhona. Amen. Wazoba timisa wathi noma yini akayishoyo umethi yenzeni anoyenza. Nikhona kodwa bazalwane. Amen. Nikhona kodwa bazalwane. Amen. But another scripture before ngiye scripture samsokugcina is Romans 2 verse number 13. It's Romans 2 verse number 13. Thank you Jesus. Romans 2 verse number 13. Ngokuba akusibo abezwayo umthetho abangabalungile phambi kukaNkulunkulu. Uma khuluma uPaul la eRoma uthi akubona abezwayo umthetho abangabalungile. Can you read again? Ngokuba akusibo abezwayo umthetho abangabalungile phambi kukaNkulunkulu. Akuzothi noma ngagcwala abantu bezoswa kodwa akusho balungile ngoba bazibili. Amen. Oh Jesus. Uthini kodwa mase qhubeka? Kepha abenzayo umthetho. Uthi kodwa ilabo abenzayo. Shuthi ngakhululwa into enamandla, into eshintsha abantu, into right kodwa kuphuma abantu abangekho right. Amen. Omunye ethi kanjani ngoba kukhulunywa kahle nje lapha. Kanti akubona bezwayo. Amen. Abangabalungile. Cela uyiphinde lo part. Now, mhlawumbe kule verse sengifike kahle. I used to ask myself, why? Oh, bantu benza nje kodwa bekhonza umuntu oshumela kanje. Akubona bezwayo. Amen. Abangabalungile. Akulethi bangaka abathola isemo. Can you read again la? Kepha abenzayo Can you read umthetho. again from Ngokuba akusibo abezwayo umthetho. Akusiba abanjani? Abezwayo Abezwayo umthetho abangabalungile phambi kukaNkulunkulu. Again manje ngazuyidwebela hayi phambi kwabantu abezwayo hayi wonhleso osuyisiswe nomnqono kunami phambi kwabantu kodwa phambi kaNkulunkulu uthi ukwazi ukuhlukanisa Amen. abezwayo nabalungile. Uthi obani abalungile? Kepha abenzayo umthetho yibona abayakulungisiswa. Uthi kodwa abanjani? Abenzayo umthetho yebo. Ibona abayakulungisiswa. Again, it's very important to check lapha. Alishi sibalungile. Amen. Abenzayo. Lithi kodwa bayolungisiswa. Amen. Shuthi njalo uma wenza izwi Amen.
It's like izulu lokhu li-upgrade. Amen. Awuphinde uyifunde bazalwane. Asifiki kule level ukuthi su-perfect. But we-level yokuthi nje inkosi ayiyekile ukukusebenza ngoba wenza. Can you read again? Kepha abenzayo umthetho Yepha benza umthetho. yibona abayakulungisiswa. Bazalwane ibona Lungisiswa. lungisiswa abenza umthetho ibona abayokulungisiswa abenza umthetho ibona abayokulungisiswa. Ngicela ukuvala ku Revelation church verse number 38 verse chapter 3 from verse number 7. Ngicela ukuvalela lapho sis. Nakuyo ingelosi yebandla laseFiladelfiya Lana uJohn ubona imbono yababandla u7 sekhuluma lokhu kuleli bandla. loba ukuthi Uthi bhala lokhu kuleli bandla. nakhu akushoyo ongcwele oqinisileyo Nakho akushoyo ongcwele nonjani? oqinisileyo Yebo. onesihluthulelo sikaDavide Ophethe ihluthulelo zika David yebo. ovula kungavali muntu Lona uvula ngavali umuntu. novalayo kungavuli muntu Mayiwavala ke khona ovulayo. uthi ngiyayazi imisebenzi yakho Uthi ngazini? imisebenzi Uthi I yakho know your works. Uthi ngiyayazi imisebenzi yakho yebo. bheka ngimisile phambi kwakho umnyango ovuliweyo Usethi phambi kwakho ngibeka umnyango ovuliwe. ongena kuvalwa muntu Futhi angeke uvalwe umuntu lomnyango. ngokuba unamandla amancane Hayi ngoba uthandazile. kanti waligcina izwi lami Bazalwane. Hayi ngoba uthandazile. Lo mnyango awuvuliwe ukuthi uthandazile. amen Uvulo ukuthi noma amandla akhe emancane. Eh. Kodwa izwi lami ligcine ngicela ufunde one more time ngiyasithandaze phezulu kwalawo mazwi. ngiyayazi imisebenzi Uthi yakho ngiyayazi imisebenzi yakho. bheka ngimisile phambi kwakho umnyango Uthi phambi ovuliweyo kwakho ngimisile ngamagama wena nje uthi uhamba uyofika usuvuliwe umnyango ngimisa umnyango ovuliwe. ongena kuvalwa Usethi muntu futhi ngifuna ukwazisa lo mnyango ngokuvale umuntu akho bathakathi abangawuvala akho moya engavala lo mnyango akho zitho ezingavala lo mnyango angeke uvale umuntu lo mnyango yebo. ngokuba unamandla It's amancane like uyabuza lona ngenzeni inkosi usungivulela iminyango. Awu kodwa Jesus. Ngoba abaningi abantu bayanqoba nokho empilweni abantu bayanokho abantu bafuna ukuvula iminyango ayivuleki. Ngenzeni uzuyivula useyaphendula uthi inkinga unamandla amancane yebo. kanti waligcina izwi lami Kodwa izwi lami unjani? waligcina Uligcinile izwi lami. Awu amen. amen Now lana sigcina khona bazalwane sithola into ethi ukwenza izwi lakhe nokugcina izwi lakhe kuvula iminyango. amen Ngangcono ngoba ukhona umnyango la. Wesikhathi into ofanele ikhulume nje uyifayele amakhola azoyikhumbula ngelinye ilanga. Uthi umnyango uyothola usuvuliwe. Opposite ke amanivesi bani ukwazi ukulibhekisa phansi. Uma ke shuthi ungaligcina izwi lami uyofika kuneminyango eyobivaliwe noma ungayiphusha awuthakathiwe inkinga nje uyeke ini bazalwane uyeke ini izwi lami ngamagama la uJesu mayikhuluma useveza ukuthi ngesikhathi ugcina izwi lakhe kuneminyango la ungakanyatheli khona ehamba ivulwe. Okay, shuthi ngamagama uma futhi usathane esenza siphula izwi lakhe kuneminyango asikafiki kuMonday kusasa kodwa ngesikhathi ngiphula izwi ngimelane nezwi sengogxobo osukwini vele kuneminyango evalekile. Iproblem nje yizwi sikhona kodwa abazalwane lakhe engaligcinanga. Let me summarize yonke lento engiyifundile ukusummarize okugcina. Siqale kuMatthew bazalwane othe uma sizwa senza izwi lakhe sakhe edwaleni. Awu amen. Sakhe edwaleni kofika imimoya kufika ikhukhula kufika imvula kodwa angeke size siwe. Awu amen. Sayi kuJames 1 oveza ukuthi uJames uma izwi lakhe singalenzi siyayikhohlisa. Silizwa kuphela singalenzi siyayikhohlisa. Ngamagama uveza ukuthi kunezithembiso kunezinto ezishiwo yizwi esolokhu sifuna ifezeke kithi kodwa singafezeki kanti ezabantu abalenzayo izwi. Awu amen. Sikhona kodwa abazalwane. Ngize ngathi namhlanje ekseni
You can't be ukuthi ungafuna izwi lenze kodwa ungafuna ukulenza. Izwi li-act ama u-act. As you act on the word, nalo liya-act on your behalf. Sikhona abasali wami. Ngiyazi ukuthi sikwi-generation ethanda ukukhotha amazwi akhe. Ukuthi amazwi akhe. Siwa-declare in our lives. Mase sengathi i-declaration ayisebenzi. Kanti i-problem amazwi awasazi. Ngesikhathi amazwi siwagcina ayakurecognize. Awu amen. Saku John 14 verse 15 athi uma ningithanda nogcina amazwi ami. Saku John 1:2 verse 3 othe uma ningazi ayi le uma ningazi nowagcina amazwi ami lena ngazi le ngathi ngake ngihlalele ngiqale phansi ukuthi Nkosi kusho ukuthi la uthi uma ningazi awucabanga umuntu yabona la ngiyathi umuntu niyaxabana wathi umuntu wathi awungazi wena wathi umuntu wathi awungazi wena namatho uyalazi igama lakhe uvela uboshe ukuthi khona into engale ngalo muntu ongayazi again la uma ningazi uthi uma ningazi yabona angazi le verse but lentwana la uma ningazi noligcina izwi lami. It's like isingalifaka positive. Ukuthi masimazi ukuthi izwi lakhe liyasebenzela soligcina. Oh, it's like uma nibazi umuntu ophambana nami ngimenzani. Because umuntu bazothi uyawungazi. Uyashwabana uma ningazi logcina izwi lami. Saku Romans 2:13 othi uma nilenza izwi lami ngiyalungisiswa. Uma nilenza izwi lami ngiyalungisiswa. Sagcina manje kwiSamulo 2 verse 7 othe uma ngiyazi umsebenzi yakho uma ugcina izwi lami wena ugcina izwi lami ngalokho ngivula iminyango engeke ivale umuntu in my closure church mina bengizoyicelela ngazi bengizoyicelela ake sigcine izwi lakhe awu amen ake sigcine izwi lakhe from into engikhuluma ngoGenesis akusizi yena he's God. Sikwenzela action noma ngakwenza akalimali akaluzi next. So ngesikhathi nje esho kimi into vele mina ngingayinaki ayilimazi yena. Angazi ama numbers alwana. Yena uphelele ayikho into esukayo needekayo. Uthi ngishengile. Akayiboni futhi sengathi uNkulunkulu omkhulu ngoba simlalelile mkhulu singamlalelile akayikho into engathi uncikile kithi uthi ngiyalimaza uma ningalenzi izwi lami but yithi esigenayo njalo uma sike senza into akayikhuluma mhlambe as I close, I can say, uma sifuna ukungaba ukusilahlekele, fanele sibuye mangala amazwi awashilo sangawenza. Because there's a loss in disobedience. There's a loss in ngamlaleleni. But namhlanje bengizoxenxa nje ntambama ukuthi noma ikuphi akushoyo asikwenzeni siyakha sedwaleni yabona engiqale ngayo iscript ngicela usithathe very personal ziyeza imvula azizi ngoba umubi nalo ungalaleli ziyeza kunezinto ezinormal empilweni engeke zingafiki but ayifike sesakhile phezukwani kwedwala sime ngenyawo zethu egameni lika Jesu namandla wonke. Thank you Jesus. Mhlawumbe ake sithandaze sonke baba uthi ongcwele siyasondela kuwe kule mini siyaziletha kuwe siyazendlala kuwe iqiniso Nkosi yamakhosi ukuthi siyadinga
Siyakudinga Baba kakhulu kulesi sikhathi esiphila kuso, kakhulu kulesi sizukulwane esiphila kuso. Baba uthongcwele esiphambeleyo, siyakudinga Nkosi, siyakudinga Nkosi. Sengiyathandaza nabo abantwana bakho Baba uthona amandla wonke, akuyivusela insali ezothi noma ikuphi akushilo, I will do it. Noma ikuphi akushilo ngizokwenza for my own benefit, ngizokwenza for my own benefit. Baba ngiyathandaza, senze sibe abahlakaniphileyo, senze sibe abahlakaniphileyo abazolenza izwi lakho ngegama lika Jesu Kristu elinamandla wonke. Baba ngiyathandaza ngegama lika Jesu elinamandla. Baba uthongcwele amandla especially, amandla okwenza izwi lakho, amandla okumelana namadimoni akhishiwe. Baba uthongcwele amelene nezwi. Baba uthona namhlanje siyama siphambi kwakho egameni lika Jesu Kristu enamandla, silula izandla kuwe, size kuwe Baba uthongcwele, ngoba amandla kuwe ayatholwa, ngoba kuwe iphepha ziyandiswa ngegama lika Jesu Kristu elinamandla wonke. Thatha indawo yakho Nkosi yamakhosi, thatha indawo yakho sunemfihlakalo ngegama lika Jesu. Baba ngiyathandaza, angithandazeli bodwa laba bonke ababizwe ngegama lakho. Ungayivuseleni Nkosi uhlobo lezwi lakho, ungayivuseleni abadala nabancane bezwi lakho ngegama lika Jesu elinamandla, abathi ngoezwi ngiphila ngezwi, lokho akushilo mina ngizokwenza. Siyabonga ukuthi izimvula nezikhukhula nazo zonke izimo zofika Baba uthona amandla, simile ezwini lakho in the name of Jesus Christ. Maneke Zayalama, I pray for them, oh God. I pray for their faith in the name of Jesus Christ. Thank you, Holy Spirit. In the name of Jesus, we love you, Lord. Singalula izandla zethu, let me pray. Oh Shandama, let me pray. Let me pray. I want to say this and very loudly. Akulona iphutha ukuthi khona bakhona khona bangekho. Leya namhlanje be very personal to us. Leya namhlanje is very personal. If you say nje ungathi ngale ngcenxe, ngithi ba have a moment. Have a moment. Esikhathini sakho. Meditate about this message. This is a very urgent message. Kuningi uThixo afuna ukukwenza. Kodwa ingxaki isezwini lakhe. Uyahluleka ukuphambana nezwi ehambe nomuntu. Yena ume nezwi lakhe kuphela. Silula izandla, I want to declare in that ngiyangithandazela. I pray. Ngoba there is some demons that special that khishwa every day. Athi singenza njani ukuthi ebe against izwi. Usuku nosuku webangcwele. Bible likhuluma asibambananga nagazi, asibambananga nanyama, sibambane nemibuso nemimoya esemkhathini. Kodwa ngiyathandaza namhlanje. Inkosi ayisenze sime ezweni layo. Liyabasebenzela abakholwayo. Father, I pray abantwana bakho. I pray for their faith. I pray for their life. I pray for their spiritual life. I pray for obedience. Baba uthona amandla konke okushoyo. I know ukhulumela Nkosi usiza thina. Sengiyathandaza ke Nkosi. For ifavor yokwenza izwi lakho, amandla okwenza izwi lakho, uthando laqala. Baba uthona amandla wonke, vusa imvuselelo phakathi kithi. Sikuthande as never before. Egameni lika Jesu indlela besikwazi ngayo. Siqhubeke sikwazi ukuthi akukho okushoyo okuya kulambatha. Elakhe izwi alibuyi kulambatha. Baba uthongcwela kukho okukhulumile. Baba uthona amandla wonke, ungena intention ngakho. I pray for abantwana bakho. Bagcine balondoloza. I pray for them. Egameni lika Jesu Kristu enamandla. Oh my God. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Baba, so I pray for their minds. I pray for their souls. I pray for their hearts.
In the name of Jesus. Sibe Nkosi abezwi lakho lona lodwa. In Jesus' mighty name. Amen. Nkosi omusa mayibusise ingcine bazalwane. Imfihle egameni likaJesu. Enamandla wonke till we meet next Sunday. Egameni likaJesu.